ngayithenga navumelana ngokuthi ngizoyinikeza imali wayinikeza iyona le mali eyifake baba ne futhi kufike ummeli wayo bavula icala lami le-rape and fraud njengamanje ne okay baba ngisacela nje okay ngisacela ungadina ngicela nje ukuvala amawindi emotweni ngiyimoto leze beyidlula ngicela ubaba ngiqalele phansi udaba lwakhe ungadina qhawe lami ngisacela nje ungiqalela phansi bengivala amawindi emotweni ngiphazanyisa izimoto ezedlulayo ngithi mina ngisacela baba ungiphindela ngiphazanyiswe izimoto ezedlulayo sengivalile amawindi emotweni okay ithi baba kwasho price sithole intombazane ithenga imali eyifake mali yeah ngiyakuzwa kahle kakhulu mhlonishwa intombazane seyiposa imibuzo baba ukuthi imali eyithatha bese imali iyithathe kuwe baba yila mantombazane lawa ushila ukuthi ajayisangane ngomzimba ne uma ngaba sifuna imibuzo kufike ummeli wayo lento ezike ngomsombuluko ngomhla 28 ummeli wayo bavula icala lami le-rape and fraud nesathatha isiyakhe uqinisekise ukuthi ngesela inombolo yakho inayo ngayithola ukuthi no i-positive emonini yakhe ikhona noma ngaba ingekho lapha ngamakontak sekutholakala ukuthi ngingafonelana yini khona ne yingakho kwamanje amacala njengalalawo nababa asila ukufika kude abantu ukuthi ngikho ukuthi amasitawuthola ukuthi mhlawumbe akhandi indawo isicano ayengenginathi abakomplexi ingathathi phezulu esiqale phezulu isayidi lakho baba ukuthi kwazile ngalolu jaka yebo icala vele lomphiwa nawe uyakwazi ngoba bangi yebo icala lomphiwa baba abekho icala lifungaleza ubheke umphakathi kodwa lesofuna inkantolo uvule ukuphika kodwa lapho ukuthi sebakathize kusayidi lakhe ngokuthi abantu bake sebechaphazeke kakhulu beshola and icala esifanisa ne-rape inkantolo zakithi zibheka esayidini eliwana so azizibheki emasayidini omabili yabo ingazi into ngayo ngizisa lakho baba ukuthi na ubaba angangitshelani ngalolu daba uCaptain uthe uCaptain bani sorry uthe uCaptain bani baba Captain Umkhize baba Mkhize kusiphi stage yebo baba letho ngathi yakuhlupa lapho baba hayi ngiyayizwa ngithi kusiphi stage baba oh yes manje baba ngicela ukubuza ayikho indlela yokuthi nina leli cala mhlawumbe ngikhulumisana nani mhlawumbe nikwazi ukusula baba ikhona indlela ukuthi siyakhulumisana if ubaba ekuthanda usizo lwethu yabo yeah ngoba manje yabona into enjeyana lezo la baba and inkinga ngaba ngithola ngathola ukuthi ubaba umuntu akazi ukuthi umuntu okuyima-artifact endeni nokufaka indawo ngimazazisikano akesikani ngoba i-prostitution le sikhulumisane ne-prostitution nokubaba-ke akesizo isayidi lakho mhlawumbe ungaba wazi mhlawumbe wena ungasichazelani kwanami bengisazi ukuthi ungichazele ngaloko ukuthi sigijimele lapho baba hayi no akukho baba engikwaziyo kanjalo intombazane ithe yakaba isibongo no phela baba njengoba uyi-suspect baba uyi-suspect akulula ukuthi ngingakukhiphela yonke imininingwane nami ngisebungozini nami ukuthi ngikhulume nawe ngane ngokuqala njengoba umsebenzi ukuthi mina ngikubophe ukuthi ngingakhuluma enkantolo and inkanjela leli baba rape and fraud yabo futhi kahle kahle ngisa umnotho eSouth Africa kahle yabo ukazethuka uthayela inyanga ezingango-24 months ne senzele lakubona uqala kagoba 15 years and 25 years ne yebo uqala-ke elishobele ne-rape nje eliwali empilweni esifazane nikwazi ukurishini asesabheke ukuthi umuntu uthini ubufakazi buhlangana kanjani ngoba ngisho kuthiwa i-DNA ayikho uyafuyafua i-DNA engekho uzibona ukuthi iqiniso leyo okay ngisacela ukubuza baba ukuthi ngoba mina ngiyawenzela okunye futhi okuyi-proof
okufuna ukuthi mhlawumbe ubone ngakwenzela i-warrant of arrest ibone ukuthi njengamanje usengigunyazile i-petition delivery sengingakwazi ukuphathisa ngimthole njengamanje ngoba njengamanje siyakwenzela i-warrant of arrest ngiyakushuthela i-warrant of arrest ngikubonise ukuthi into zakho zinika njani. Oh, ungakwazi ungishuthela ungisendele ku-WhatsApp? Ya, ngingakwazi. Unayo WhatsApp baba? Yebo. Okay. Awu, so kune-warrant of arrest njalo ngingakaze ngize ngivele ngisho enkantolo? Sorry? Ngithi sokune-warrant of arrest njalo ngingakaze ngize ngivele ngisho enkantolo madoda. Ungakwazi ungisiza mhlambe? I-warrant of arrest ukuthi ngiyokubopha baba. Akumuntu ovele bakumbophe i-warrant of arrest ingakhishwa ukuthi asambe sothatha ubani siyombopha ngithi. Ngeke ngikwazi ukuthi ayifuna warrant of arrest kanjani. Oh, mhlawumbe ubaba mangakhuluma nje nawe nje ngikhulumela eceleni ukuthi ubaba yini abangayidinga kumina ngoba ngiyalibona mina lecala lenzima kakhulu and manje umthetho uvuna ngancane. Yini ubaba bengazama ukuthi mhlambe ngithole noma ku-account ngikwazi ungitshela lapha ngingafaka into engakanani? Baba akuthi uyazi ukuthi nje kubangela njengoba ngifuna ukuzwa isayidi lakho angizayo ukuthi ngizophinazela umuntu la akhona amacala esekwazi ukusizana nabantu ngokuqala bawo nangendlela umuntu abenze ngakhona impela usika akasacabengelanga ukuthi le nto abeyenza ubenza emntwini yabo. Kodwa alikhona icala elilalelekayo olibona kubachafu icala olibona ukuthi angazi linto ekhandiwe kodwa futhi ukukhanjwa kwalo inkantolo ngeke izithathe ukuthi likhandiwe inkantolo izovula lokwezifunayo kuphela yabo. Ubaba nje kubangila uyazi ukuthi into engibekela yini engibekela lapha emsebenzini. Mhlambe yini engingayenza njengamanje kubaba? Abayisile lapho baba uyazi ukuthi mina emsebenzini ngivuka ekuseni ngizokwenza njalo emsebenzini yini engiyidingayo. Kusho ubaba if engalidinga usizo lwami ne-position futhi ubaba angabeka i-rent etafuleni sibone ukuthi into yakhe sisetha kanjani yabo. Yikho-ke lokho nami nginganuyala ngiyangakhona impela ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi malini yabo. I-drink yethu baba iye ibe u-15,000 baba ne. Yebo. Bese ukufika mina ngizokubonisa yonke imininingwane face to face ngaloko ukuthi sizobuye mhlawumbe ukuthi sishuthelane okuningi ngingabele ukuthi ngifike kuwena sibonise. Mhlambe ngakwazi le mali ukuthi mhlambe wait ba naye ukuthi sizothanda ukuthi ngimshuthi uma ngaba sizokhulumisana naye kahle bese ngibonisa isithombe sakho nangu umuntu mhlawumbe ukuthi umuntu omaziyo mhlawumbe yabo. Sekuthola ukuthi umuntu omaziyo ngimshuthi bese konke kufike la kuwena sihlale phansi ngamadoda yabo. Hayi no baba ngiyakuzwa kakhulu. So imali yakho iyayifakwephi? Baba ngangenza ngizokhumbula phela ukuthi nami umsebenzi wami ngamanje ekugcineni thina siyathanda ukusiza nina. Uma ngaba sisiza nina ekugcineni thina nasengobhadi. Ngenze ngikwazi ukuthi sisebenzise i-account sisebenzisa ini i-wallet baba ne. I-wallet yami inkinga iphelela ku-3,000. Phela 3,000. Ngaba usebenzisa i-spa. Uma usebenzisa i-spa baba. Angazi akaze ngisebenzisa i-spa before. Hello? Yebo baba. Yebo. Hayi baba isishikele baba. Kanjani baba? Hayi isishikele baba. Kanjani? Hayi dule baba. Hayi dule uqolo baba. Uqolo kanjani baba? Hayi dule baba. Ubudlala? Ya. Manje yini mfethu mangabe uxakekile ungaceli imali kunobe mfethu uzoqamba amanga uthi nginecala ongivulele lona uzenze iphoyisa ngibe ngazi kahle uthi awulona iphoyisa. Hayi baba ngisho. Yini manje udliwe unembeza? Hayi baba siyazi basizela madoda. Siyazala sazange sazingela. Kodwa manje yakubona kubhlungu kanjani ukuthi ufonele mina as a artist uzongitshethi ngidumile nginecala kune-warrant of arrest angikufakile imali usulicala uyabona lonto ukuthi i-wrong kanjani njengamanje mina ngisendleleni e-police station ngiyotracewa le number ngiyotracewa yonke into ukuthi kuveze ukuthi kunomuntu ade ngifonele ezenza iphoyisa
ethi akangifaka imali kanje yabona manje kulonto le iwrong kanjani hayi khona baba ngiyayi-understand ibuhlungu ngempela ngiyikushela futhi ngoba mina ukube mhlambe inkulumo yakhe ithi mfowethu ngixakekile la ngizame noma ngemali ethize noma nge1000 noma nga1.5 kunokube mfowethu uzothi angiyofaka u15000 yabo ungisulele icala mina nginangicala sitalo akaze lo ngazala akaze angiyani ukuthi inkantolo imi kanjani isitokisi simi kanjani yabo ngani ngoba ngiyazazi indlela zami la ngihamba khona so wena mangabe wena uzothi mina nginecala ngirong ikhona lapha engirong khona kune warrant of arrest ekhona uyiphoyisa wena ungakwazi ukuyisula ngo15000 lokho ku wrong and kusiphilisa kabuhlungu yabo ngibona ungagcina sewudala ingozi emgaqweni yabo ukuthi ubethumile angezwa ingozi phela ngoba la ungagcina sewudala ingozi emgaqweni ngoba wena mfowethu into engisizile la ngisizo ukuthi wena oqala khona omunye wangifonela washo the same thing ngathi mangikhombisa ukuphakamisa umoya wangithuka wathi siyohlangana enkantolo kuze benamhlanje sihlangana enkantolo so ke manje lento iyangihlukumeza nje bafowethu ngoba abanye bathatha izinamba zethu bayintshontshe yabo bezama ukuthatha ama social media yethu yonke nje into esenziwa yona ngane zakwethu ibhlungu manje ugcina ungabusazi noma kufanele inamba yakho ingaziwa umuntu kanjani ngoba futhi siphila ngabantu yabona kodwa bethu ngichazwa nje indlela ozehlisa ngakhona ngikusho lokho ukuthi ubuye kumina ngifone ngichazwa indlela ozehlisa ngayo ukuthi ubuye kumina ungifonele usho ukuthi lento lena cha uyaxolisa nawe nawe indlela ukuthi uzama ngayo yabo uyabona so mfethu nje nami ke ngizoyidelete nale video le bese ngiyenzile ngizodelete nje yonke into yonke into nje kona yamaphutha siphila ngawo video ukuthi isikhathi thola ukuthi uqhayeka gcina sekwenzisa into ongayiyona ufike sokuba into ongayiyona ungakhulanga futhi ngalo nasekhaya wena mfethu kuliphi ijele yebo eSunset ejele la khona okay mfethu hayi no ngiyezwa wena mfethu hayi ngithi ngiyezwa mfethu akunankinga mfethu izolokhu ixhumana hayi futhi kufanele kakhulu ukuthi sure yeah yeah mfethu hayi no akunankinga baba umfowethu akabayisibongo akwasha kumnendawo sibalikhulu nemshinga baba emzini igama labo bani igama lakho akuthemba baba alright bafaya siyabona hayi